Ushiya abantu bedidekile uMax Makhanya ekhuluma ngomthandeni ke kanjalo ke noKhuzani umfoka Mpongose. Lenkulumo ingokubaqhathanisa. Angifuni ukuthi uzwe ngami kodwa nantu double khona la kwesiqiniseko SA Media. Ngicela ulalele ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ulike lama video ke esikwenzela wona. Nantu udaba awulithokozele. Webalandeli. Ngicela niyeke ukuqhathanisa umthandeni noKhuzani. Umthandeni ngake nganitshela before ukuthi umthandeni izinto zakhe uyazikhuluma zibe clear. Umthandeni uqonda ngqo into ayikhulume icacele nombani ukuthi uthini. Yazi into ekhulunywa umthandeni ayidingi ukutolikwa. Ake ngenze isibonelo. Umthandeni uthe ezokhipha le ngoma le ebenidimanda nina go live. Uthe ezoyikhipha lo ngoma ezoyikhipha ezoyikhipha ntambama ekseni wenza live. Wanitshela ukuthi ningamlawuli. Uma ngabe niza ngengqondo yokumlawula ngamane nihambe. Uyabona? Wayindlalela ingoma before iphume. Uyabona? Ngoba bese nikhulume kakhulu, senimlawule kakhulu. So ukuze ingoma mayifika kunina ningathi ize ngoba ifunwe yini ngenkani okuwumlawula. Nazi ukuthi ingoma ize kini ngoba vele ubevele eyilungisa futhi ezoyiletha. Kwaphoqa ukuthi enzelwa live wanitshela ukuthi cinani ngci ukumlawula. Uyabona? Nokube into right futhi ubenitshela iqiniso lapho. Umthandeni imvamisa nje mayenitshela akadingi ukumtolikela usuke eclear. Umthandeni upostile la wathi yena uyaphuma kuMaskandi akasawucula uMaskandi. Uma nifuna uMaskandi usezonenzela nje leyo ngoma leye nifunayo kaMphako. Untshele nje njengoba ngisho wathi leyo ngoma yenu enifunayo kaMaskandi obhorayo usezonenzela nje kodwa yena akasekho kuleyo nto kaMaskandi. Wathi umthandeni yena uqala igenre entsha manje igenre yakhe ebizwa ngeWoolies. uKhuzani siyazi ukuthi umculo kaMaskandi akaze ashintshe istyle. uKhuzani uyiculela nje uMaskandi seloku aqala and ula ekhona ngenxa yomculo kaMaskandi. Umthandeni siyazi ukuthi ula ekhona ngenxa yokushintsha istyle yokushintsha igenre. It was before ayiqambe igenre and even after eseyiqambile igenre, but iyona embekela ekhona. And lokho umthandeni wakusho kwaba clear ukuthi nonke nina abantu bakaMaskandi anizange nimsize ngalutho. Ethi umthandeni ula ekhona ngenxa yegenre yakhe ebizwa ngeWoolies. Nathi maye introduce eqala ukukhuluma ngayo wathi ushunwa amantombazana futhi ukhiphela ama-2000. Wazi wathi ubonga wonke ama-2000. Leyo nto le umthandeni yatrenda waba clear nje umthandeni. Ake niyeke ukuqhathanisa umculi kaMaskandi kanye nomculi wamaWoolies ngoba umculi wamaWoolies kumele aqhathaniswe nabaculi bamaWoolies. Uma ngabe ni desperate ngaleyo ndlela ni obsessed ngaleyo ndlela ukuthi nifuna ukuqhathanisa uKhuzani, okungcono mqhathaniseni nabanye abaculi begenre kaMaskandi. Ningamqhathanisi uKhuzani nomculi wenye igenre. Please siyanicela.